I-occult knowledge. Uma ufana nami ngaphambilini, ngaphambi kokuba ngibe nalo lwazi nocaciseleke senginakho manje, bengivele ngizwe nje ngithi igama lethi occult, ngivele ngicabange nje i-cult. Ngicabange leyo zonke lezi zinto engike ngazizwa ngegama elihlobene no-cult. Okay, kodwa ke kubalekile ukuthi siliqonde silazi futhi leli gama. Ukucacisa leli gama kuyingxenye yezinto ezosiholela ekutheni sibe nokuqonda okuphelele ngendlela umthetho wendalo osebenza ngakhona. Ziningi izinto esizihlobanisa nomthetho wendalo bese thina siyawubalekela ngezinto ebesikade sifidwa zona, kokanye ulwazi obelifakwa ngenhloso kuthina abantu ukuthi singazi ukuba nalo lolu lwazi. Occult information or occult knowledge kusho ukuthi ulwazi olufihlwe abathile ngenhloso yokulisebenzisa kwi-advantage yabo okanye ngendlela ezovuna bona kulomhlaba esiphila kuwo. Ziningi-ke izimo uma usuliqonda lolu lwazi uzobona ukuthi kahle sonke lesi sikhathi mina bengenziwa nje upopayi kulomdlalo wempilo eyenzakalayo njengamanje. Okubalekile ukuthi uwazi ukuthi leli gama lithi occult lisho ukuthi ulwazi olufihliweke. Ake sibheke umsuka waleli gama. Suka kwi-Latin adjective occultus okusho ukuthi hidden noma okufihliwe. Lona elisuka kwi-Latin verb occultere, to hide, to conceal or to keep secrets. Okufihliwe noma secret lisuka from i-language in-Latin. Ukuchaza igama lethi occult lisuse ke engqondweni yakhe ukuhlobaniseni nayo yonke into owake wayizwa malungana negama lethi occult. Uyaqonda manje ukuthi lisho ukuthini ukuthi occult. Futhi wena uphambili ngoba sikhuluma ngesiZulu, wena usuyazi ukuthi occult ulwazi olufihliwe, lufihlwe ngenhloso yokuthi labo abayiqondayo bakwazi ukuthi bayisebenzise ngendlela ebavunayo bona. Occult information okanye lolu lwazi olufihliwe lubandakanya ukusebenza kwe-natural law noma ukusebenza kwemthetho wendalo nalezi ngxenye zokusebenza khona esizosichaza. Uyiphinde futhi ibandakanye ukusebenza kwe-human consciousness okanye ubuwena ukuthi wena njengomuntu u-operate kanjani. Yikho sikwazi ukuthi masihleli emakhaya ubukela i-TV, usuyavuka wena usuyahamba uyesitolo ngoba ubone i-advert kwi-TV, wacabanga ukuthi leyo nto oyibonile uyayidinga ngoba iku-special. Yenye yendlela eziningi ezikhona esetshenziswayo kusenyiswa le-occult information ukuze bakwazi ukuthi i-human psyche isebenza kanjani noma umuntu njengoba ekhona, ukuze sizokwazi ukuthatha advantage ngaye. Yini into esomfida yona sonke ke siyazi. Into eziningi ezikhona la zikhona ukuthi zisididise noma zisilibazise ekuthatheni isikhathi sizifune thina sazi isimo sethu sendalo nokuthi sisebenzisa kanjani le mithetho yendalo ukuze isisebenzele la emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi siyacontrolwa, uvuka ekuseni uyacomplaina, impilo yakho ayikho ngalendlela oyifisa ngakhona ngoba awuyazi le occult information. So kubalekile ukuthi wazi ukuthi masikhuluma nge-occult information sikhuluma ngolwazi olufihliwe. Lufihlwe wobani? Lufihlwe ingxenye yabantu abazibiza ngama-Satanist. Nakhona ke mase sibheka igama lesi Satanist, aliyona lento osuke uyicabanga wena ukuthi i-Satanist iyona. Wena into oyiqondayo mangabe kuthiwa Satanism yini, kusuke kukhulunywa ngani makuthiwa kukhulunywa nge-Satanism? Satanism is an ancient occult religion. Occult religion okusho ukuthi iqoqwana lalabo bantu abagcina lolu lwazi, occult information. Angithi occult usuyamazi ukuthi usho ukuthini. They are comprised of diverse interconnected networks of worldwide adherents. Njengoba endaweni eziningi kukhona ngezigungu zamaqoqo ahlukene, bona ke nabo amaqoqwana ahlobene okanye ahlangene ngendlela ehlelekile. Nawo umahluko phakathi kwama-Satanist nabantu abathi bona bawona ama-Satanist. Kuthiwa ama-Satanist ahlelekile futhi anenhloso eyodwa. Njengoba enenhloso eyodwa, they are in one accord. Okay? As its ideological core,
The religion postulates that knowledge of the human psyche and knowledge of the laws of the universe should be occulted and held only by a few human beings. Njengoba besichazile ukuthi bakholelwa ekutheni lolu lwazi lokusebenza kwendlela umuntu okanye umzimba womuntu nengqondo yomuntu esebenza ngakhona kanye nemithetho yendalo, bakholelwa ekutheni lokho lolo lwazi lomuntu nendlela akasebenza ngayo ukuthi ingqondo yakhe isebenza kanjani kanye nomthetho wendalo, bakholelwa ukuthi awugcinwe ulwazi olufihliwe kubantu okanye kwiningi ukuze bona bezoliqonda bese belisebenzisa ngendlela abafuna ukuthi basebenzise ngayo engeyinhleke egcineni. It is much more accurate to perceive Satanists and the dark occultists in general as ancient psychologists who hold and weird hidden information for the purpose of exploiting those who remain ignorant of it. So kunenkolelo ukuthi ke labantu ilabantu abadila nezingqondo zabantu abakusukela dala abakwazi ukuthi bathathe lolu lwazi ke balisebenzise kubantu abalushaya indiva lolu lwazi lokuthi ingqondo yomuntu isebenza kanjani kanye nemithetho yendalo. Inhloso yokwenza lama video ukuxwayisa nokufundisa abantu ukuthi yini umthetho wendalo ukuze ungazuba ivictim yalaba bantu, ukuze ungazukuthi wena ukhona umuntu odlala ngawo. Kodwa uma ignorance noma ushaya indiva lolu lwazi uvela uthi nje welibona kusasa kwasha wacima wavutha amalanga, wena uyohlezi uyisulu salaba abantu abazothatha iadvantage ngawe ngoba ulwazi awulufuni. Ulwazi siluletha ngesizulu. Awunayi excuse yokuthi angazi ngoba akekho umuntu owangichazela. Awunaso isizathu noma into oyoma ngayo uthi hayi mina bengazi akekho umuntu owangitshela. Wayibuka le video wakhetha ukuyidlula, wangafuni ukulalela noma uzama ukufaka enhlizweni yakho uvuleleke ube nothando lokwazi ezinye izinto ngale kwalezo zaziyo manje. Vele impilo yakho imapeketwane. Yini ungakucabanga ukuthi ake yazi ngenze ngendlela ehlukile ngoba le ebengenza ngayo izolo ukushona le ayisebenzi. Keke ngizame nje ukuvuke ngiyithathe ngeke ngenze okunye okuhlukile. Into ezokwenza ukuthi ungakwenzeke lokho ngoba ingqondo yakho seyafakwa lezi zinto iminyaka ngeminyaka mhlawumbe umo-30 bani, mhlawumbe uko-40 bani, mhlawumbe uko-50 bani njengamanje, okwenza ukuthi ingqondo yakho kube nzima ukuthi ufake izinto ezintsha. Kodwa akusho lokho ukuthi angeke ukwazi ukushintsha iprogram noma lento eyafakwa emqondweni yakho ukuthi le yiqiniso uyikhiphe ufake entsha. Ngokwemicabango yakho ungakwazi ukushintsha imicabango yakho. Kusukela namhlanje ungakwazi ukuthi ushintshe umcabango wakho. So ke sesiyazi ukuthi yini iSatanist. iSatanism akukona ukuthi abantu bakhonza uSathane. Yebo zikhona izinto ezama element okukhonza uSathane, kodwa ukuqonda kwakho igama lethi Satanist neSatanism akuyona lento obuyicabanga. Kusho ukuthi yiqoqana labantu abahlelekile abaxhumanayo futhi abanohlelo oluthile olungaphezulu kokuqonda kwakho, abakwazi ukuthi basebenzise lolu hlelo labo ukuthatha iadvantage noma ukuthi wena ube isulu sokuziba lolu lwazi, sokungafuni ukwazi ukuthi wena nomzimba wakho nengqondo yakho isebenza kanjani. Phinde futhi ungafuni ukwazi ukuthi yini i-natural law okanye umthetho wendalo. Ngiyathemba ukuthi abantu bayayizwa ukuthi yini occult knowledge, occult information, nokuthi ingenaphi kwi-Satanism. Okay?